Hi there, sanibonani molweni. Welcome to Fixed Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Abafana ke bangapha with the Gumbis. Masukuba nabafana bangapha emzombe abakamseleku. Sebeyaqhathaniswa ke lapha ku social media. Kuthiwa ngale inhlonipho ikhona. Yes, ngibonile inhlonipho, angifuni nami ukuthi ngibe nephutha ngithi angibonanga. Ngibonile inhlonipho, ngayithanda inhlonipho yalaba abantwana. Nami ngaze ngacabanga ukuthi hey, mase ngumama omdala senginey'ngane nje, makwenze uNkulunkulu angiphile zabafana ey'ngayana zibe nje. Kodwa-ke ngicela ukubuza, kuThandwa Nezithembu ikuphi la abake bakhombisa ungahloniphi khona ulwandle nosibindi, ngoba mhlawumpe usibindi nolwandle nikhuluma ngabo ikuphi? Ngoba kuThandwa Nezithembu iy'ndaba ey'ningi zijikeleza kumakhosikazi, akujwayelekile ukuthi iy'ngane y'fakwe. Kodwa-ke suke zikhona, siyibona ukuthi yikhona. Usibindi-ke ukuthi usefike-ke wafika nesithembu, kodwa naso isithembu sakhe sigqame kule show yey'ngane, Izingane Zesthembu. Kungenzekani ukuthi eshutheni baqhathanisa nezingane zesithembu nosibindi-ke efika nesithembu? Kodwa phela akufani. Ngapha with the Gumbis uthe ubaba wakhona ey'ngane zakhe lezi abafana uyafisa ukuthi zikhule zibe amadoda aqotho, nabo befundise iy'ngane zabo mabethanda ukuba ney'ngane ngoba kuyosuka enhlizweni. Kanti ngapha emzumbe ubaba wakhona uthi isithembu kuyofanele ukuthi bebe naso ukuze kukhule umuzi nabantwana futhi bebe baningi. Asazi-ke ukuthi sizobuka laba abalandela amazwi kabababo mase kuvela ngokuthi ngapha kithi siyama-viewers, ngoba ezinye izinto ziyasithusa mase sithi abahloniphi. Ngoba cha, kuThandwa Nezithembu akukho la engikubone bekhombisa ukungahloniphi, futhi angikhumbuli kodwa guys, angikhumbuli la beba nesikhathi esiningi bona bekhuluma, ngoba cha, ishow uThandwa Nezithembu ibheke kakhulu amakhosikazi nobaba uMseleku. Manje lokhu enibaqhathanisa ngakho nikuthathephi? Ilokhu akuzingane zesithembu nesibindi-ke, nesibindi sampumelelo sokufika-ke nosisi abancane sesho ukuthi bobabili bazothola abantwana. Niya lapho? Ngoba phela manje mawuthi uthatha ngokuthi the Gumbis ifike nesithembu, mase uthatha uThandwa Nezithembu. kuThandwa Nezithembu angibakhumbuli ompumelelo bekhuluma. Hayi, zikhona iy'ndaba nje oy'vela ngaleso sikhathi, kube u-2 minutes ukuthi naba-ke abantwana balayikhaya. Kodwa nje into eningi suke silandela ukuthi uMayeni usethini, uMacele usethini, uMakhumalo uphezukwane, uma ngabe-ke uyahamba uyapheka, senze njani, simsapothe apheke-ke manje ashiye ngoba-ke akusahambi ngendlela. Hawu, bayakhuluma uThandwa Nezithembu, ngibona ukuthi abanayo inhlonipho. Anginiphikisi ukuthi ngifuna ukwazi ukuze manje masiqhathanisa, ngoba yes sizoqhathanisa, ngiyabona ukuthi sekuqaliwe vele. Bengithi kodwa kuzothatha isikhathi, sekuqaliwe kuyaqhathaniswa. Alikho-ke iphutha ngoba phela le mindeni yomibili basuke beza lapha kumabonakude bathi thina sibabuke. Manje mase sibabuka-ke sizosho ukuthi hayibo, nesinye isithembu siyasazi esisibona ngale. Lokho abasikhombisa khona manje sizakubuka ukuthi ngapha niyakwenza yini okunjeya, mase siyabona ukuthi hayi abakwenzi. Kodwa-ke eyey'ngane senithi ayihloniphi, hayi zikhuluma nini iy'ngane zasemzumbe? Ngoba phela njalo emzumbe suke silalela ukuthi uMacele uzothini kwi-meeting ayibizayo mase ekhulumisa ubaba uMseleku. Bakhuluma nini kompumelelo emzumbe? Hayi, mina ngihleze ngiy'dlalela-ke nani seniyazi. Angifuni sixabane ngama-TV shows, kodwa ningikhumbuze ukuthi iyiphi le episode enaphuma nayo kuThandwa Nezithembu nasenithi hayi bazohlupha labafana bakaMseleku. Ngiyabonga-ke ithuba, ngiyabonga i-support. Bye bye.